Ngokuba uJesu ngeke azavuma ukuthi ukhulume ngaye ngakuthumanga, ngeke. Uzokhuluma kwakho wena okuthanda wena nemizwa yakho. Bese uJesu akwambule ukuthi cha uyena nje wami. Ukuba lo ohamba ngoJesu ukhuluma ngezwi. Mina ngisatshiswa ukuthi unabalandeli abangakanani noma waqala lesikhathi singana othanda waqala ukushumayela. Mina ngikholwa yizwi. Uma izwi ngekho kuwena ayikho into osekhuluma. Ngokuba linjalo nje nikholela ukuthi inibuka abantu nihambe ngezimoto ninqotha uNkulunkulu mkhulu kuwena ngoba naku uhamba ngemoto ethize noma uthola umsebenzi othize noma ufunde kakhulu. Ukufunda kakhulu akusho lutho uma impilo efunwa uNkulunkulu kubantwana bakhe singayiphili. Soshona phansi emgodini nathi nababhubhayo. IBhayibheli lithi ubani ohlala ethempeleni kaJehova umadoda. Hey, uma uNkulunkulu akuyizwa uvela ubothe ayikho lento wena umuntu uyakholwa. Umzalwane usabona kusimanzi omashonisa ushonisa ngemali. Umzalwane ubasela izikweletu. Umfundisi ngapha ubhizi ubasela iminikelo. Ufonela abantu abazalwane ngawane manje asikubona encwadini le eseqajiwe lapha phakathi kuthiwa ithikithi lezulu. Igama lakho awuzange uzufake kule nyanga naleya nyanga leyana. Tathazela umama wabantu bakithi agijima kwamashonisa athi ngifuna ithikithi lezulwini. Isibindi labafundisi lawa abayiziminzi nabayizilamba nabanazo ukuze nje bahlale emaphakatheni kulamba izingane athi nje uNkulunkulu uzakubusisa athi noma utshala kakhulu uyakufuna kakhulu uyothatha imali yakho yokugcina imali yagogo yokugcina impesheni akakuphi la ngesihle uzi ukuphegamela ukuthi ufuna ukuyeza ezulwini. Ingane zakho zifunde ezikoleni zonobusho la eminyango maningi amanga bongenalo izwi kaNkulunkulu uyaphukuta nje emangeni wisigqila sikaSathane. Abapostoli hayi abapostoli baseBhayibhelini labapostoli abawufuko balemhlabeni lamabandla amanga kaSathane amabandla amanga kaSathane akukho leBhayibhelini lengifundiswa khona kuthiwa ngiyosebenzela umuntu ongasekho osefile. Lithi iBhayibheli asebefile abanasabelo kwabaphilayo. Lithi uLazarus wayephila kamnandi lemhlabeni uStay uLazarus ehlupheka. Kepha isiqephu savula amehlo esihogweni. Nini mase nikwazi ukubona bayongena ezulwini nomathatha lawo manje. Kungekho umpostoli ofundisa lonto eBhayibhelini ngabapostoli. Ngithi mina amanga mengiwagoqa kahle, ngwabeka ngwaletha kahle kuwena, wafuka kwamukele ngazi ukuthi into ngoba